Zulu umgwenya komsabukazi umvuleni intokazi ezalamamkhize. Namhlanje ngihleli nobhuti Simanga. Uthi-ke naye kunemfihlo afisa ukuthi ayikhiphe esimshisile isikhathi eside-ke yena-ke ekukhuleni kwakhe akuyona into yamanje ngokusho kwakhe. Ake simuze ukuthi usiphatheleni sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Hayi sikhona. Ngiyaphila nami ngicela ubulise ababukeli emakhaya mase uyasichazela ukuthi uze ngani namhlanje. Ngibingelela bonke ababukeli ababukela le show. Namhlanje ngize ngodaba selinghlupha isikhathi eside. Selinghlupha isikhathi eside lapho olumayelana nodadewethu. Ozalwa naye? Ya, oyiwele la ngiyiwele. Oh, iwele. Twin sis. Yebo. Okay, nibuya kuphi? Nihlala kuphi? Sisuka ePietermaritzburg elokishini laseMbali. Ila sibuya khona. Sikhulele khona nje sihlala nomndeni. Ya, ubaba nomama. Yebo. Okay. So benjani impilo nikhula ke? Impilo beyi-right nje sikhule ekhaya elifudumele singaswele lutho. Sizwana nodadewethu, yabo. Namanje sisazwana ke ize sesikhulile kodwa sizwana nje si-close ngalendlela le. Yabo. Akhona amanye ama siblings noma inina kuphela nje? Hayi thina kuphela, thina Oh, kuphela. okay. Shuthi beniba u4 ekhaya. Yes, besiba u4. Okay. So inkinga isiqala kuphi ke? Inkinga iqala lana seseyingane sila ko 7 years, 8 years. La sekudlalwa khona uthola kudlalwa uMasigcozi, kudlalwa izindlu imizi. Yabo. Njalo mekudlalwa imizi wayebo ubaba, ngangibo ubaba nebo umama. Uma kudlala umacashelana thola ukuthi sicasha sobabili nosisi wami. Nanizwana ngaleyo ndlela? Yeah. And mesicashe sobabili uthola ukuthi kuzogcina sesenze. Senenzeni? Izinto zabantu abadala sesithola sesilalile. Nila ko 7-8? Yeah. Intaba isuka lapho ke sikhule ke sigcina siyijwayele lento ingasayekeki. Kuze kube namhlanje? Yebo, kuzobe namhlanje. Manje akekho khuza omunye phakathi kwenu about 2? Kuyenzeka kube negameko la othola ukuthi uyena uyangikhuza, yabo. Uthi nasiyeke lento yabo. Akushoyo kodwa uthola ukuthi uma kudlula u2 days uye lo futhi. Yena sila, yabo. Manje abazali ababoni ukuthi bona bayitshela nje niyazwana ukuthi vele mina amawele vele ngeke nje. Yeah. Ningazwani. Ababoni hlobo. Bagcina lapho nje. Bazothi nje ingane zabo hleze ihamba ndawonye ziyazwana into abayijabulelayo kahlahle leyo. Kanti thina ngala senze okunye. Bekhona khona la endlini. Ababoni. Hlobo. Indaba ninama kamera ahlukene noma nilala ekamereni elilodwa? No, sakhula silale ekamereni elilodwa. Uthe seno 15 wahlukaniswe. Kodwa ukhona uvakashela umuntu. Njalo. Angihlosile ukuhleka bakithi. Ya manje isimo sesinjani ke manje? Isimo manje isimo sekho right manje ngoba ekwenzeni kwethu yonke lento lena kwahamba kwavela umuntu esithathu okumntwana. Yabo. Umngakanani manje lo mntwana? Ukhulelwe usena 4 years manje. Usena 4 years. Thola ukuthi ukhulelwe manje kwamele kube khona uzophiwa fast lo muntu. Yabo. Ngoba kwakune ex yakhe eyayilokhu imhlupha. Kwamele buyele kuyona fast. Kahle kahle wakawangena kubunye ubudlelwane. Yeah, wayengena. Kodwa nawe bewukhona. Yeah, nami ngikhona wayengena. Uthola ukuthi ngizomnyanya lo mfana ngimfune nje ezoma ngisho nangasesangweni yabo. Yes. Angicasula nje yabo. Wena bawungenayo intombi? Bengiba nayo yabo. Kodwa ngafuni lutho lizosondela ngakudadewethu. Yeah. Manje lo ex uqhamuke esevele sekhulele already. Yes, babuyelana ngalezo ikhathi. Kwamele bebuyelane. Kwase kumele kwakheke iqhinga fast. Yabo. Yenziwa lento yokubika kwesisu.
kwahanjwa kulo bhuti ekubo la Yebo, hayi, ex yakhe. kwenziwa konke. Wafika kwenziwa wavuma konke. ukuthi Hhayi, umntwana wakhe. wavuma bakithi. Namanje wazi ukuthi owakhe, yabo. And ngiye ngibone nje mekuthi kudingakala ezinye izinto, thola ukuthi anamali ngisho ukuthi Nkosi yami ukuba uyazi. Kodwa Nkosi yami. Manje Nkosi yami, manje iyiphi-ke into manje sikuphoqa-ke ukuthi